Showcase. Sure. Hey. Thixo somandla ngicela unginike amandla, tholu amandla, hayo ayanda, sure, amavili webike ayi-2 nathi besiyithule 2 series. Njengakhipha iglass ngathela amanzi ngalibona ligcwala kade ngingazi ukuthi nami ngizogcwala ngani. Ngifuna ukuyenza ube number 1 cause uma number 1 abathi hamba now. I have plans for you, plans to give you hope ne future, plans not to harm you but show you uthando. Uthando lami broke the scale of love, ngifisa ukukunika lona lonke. Sure. Hey. Thixo somandla ngicela unginike amandla, tholu amandla, hayo ayanda.